Amaqaba Twins lawa silana emhlangeni. Sizo ubuntombi, lento ingobuntombi lento lena. So sonke nje sizoletha imhlanga, sizokhuleka la ebukhosini. Ya, sizoyenza khona nje lokho, sizolandela isiko lethu njengamaZulu. Siyabonga kakhulu. Ngoba umhlanga ucelebrate u-40 years, sijabulela ukuthi ukwazile ukusiza iy'ngane ey'ningi. Thi umhlanga awukho, ngabe abanye ezinye izintombi ngabe ayifikanga ey'gabeni ey'thile zempilo. Siyabonga kakhulu, sithi happy 40 years to umhlanga. Thina umhlanga usisiza ngokuthi silazi isiko lethu. Silazi isiko lethu because ngabantu abafuna ukufunda more. Sibonile ngokufunda more about umhlanga ukuthi ezinye iy'ngane ziyakwazi ukusizakala khona, nathi sisizakele kakhulu ukuthi kukhona umhlanga.